Thokozani bogogo nomkhulu. Odokotela bathi kuyiqiniso. Uma usebenzisa amaphilisi kakhulu, whether amaphilisi ekhanda noma amaphilisi ani. Lawo maphilisi lawo kakhulukazi amaphilisi ey'nhlungu. Ayasishaya isibindi, ayayishaya izinso, ayayishaya inhliziyo uma usebenzisa amaphilisi kakhulu. Akukhathalekile ukuthi awani, kodwa kakhulukazi amaphilisi ey'nhlungu ayayilimaza ezinye izitho zomzimba. Abanye abantu bagcina bangasaboni nakahle emehlweni, abanye bagcina sokuba amaphilisi noma imithi esebaphila ngawo. Amanye ayatholakala over the counter, amanye ayatholakala nge-prescription. So sisemthini-ke thina ngoba sibona abodokotela ama-G_P, sisemthini-ke thina. Umuthi awudalelwanga ukuthi usetshenziswe njalo. Wena uyavuka ekuseni January kuzoshaya uDisemba, wena uyachatha, uyaqhuma, uyaphalaza, wenza yonke into. Awudalelwanga lokho. Yingakho uzogcina uba nama-cancer ezitho zomzimba ezahlukahlukene ngenxa yani yokusebenzisa imithi. Ngoba ubungozi bomuthi esikhathini samanje ukuthi thina sazi ukuthi umuthi usebenza noma ikangakanani. Kunemithi engena ngesikali esihlukene uma sithaka imithi kweminye imithi. Ngoba lowo muthi loyo usuke unobungozi obuthize. Njengemithi ephuzwayo, wena ungayitshela umuthi ophuzwayo usuke kukhunywa ngembiza nje kuphela. Kanti even umuthi wokuphalaza uyafana, even umuthi wokugquma uyafana, even umuthi wochatha uyafana ngoba yonke leyo mithi le iyaphi iyegazini. Ubone umuntu anesidina engathandeki, anomunyu ngoba zonke lezi zilwane seyivuka kuyena. Zonke lezi zilwane kunamafutha ebhubesi lapha sathe gcatshwa, kunamafutha ey'nyamazane ey'thize, kunamafutha endlovu, kunani, kunemithi esifaka kuyo amafutha enja. And kuba nohlobo lwenja, amafutha akhona esiwafakayo. Kwesinye isikhathi sifaka amafutha e-pitbull ukuthi umuntu uma ekhuluma ngempela kuzwakale. Wena manje uzophalela kakhulukazi laba behamba bengena iy'nyanga bephuma, uzophala yonke le mithi lena isibandakanya manjena isingena kuwena uwedwa, uyoba yini ekugcineni? Awusetshenziswa kanjalo umuthi.